Emabunda nje kunevesi mfethu elingiblessayo. Liphi leli verse? Lapha kuMatthew chapter number 9 Chapter 9 verse 12. verse 20. Lithi iBhayibheli kwakunomuntu wesifazane bekanesifo somopho. Sifo somopho. Okusho ukuthi this woman was bleeding for 12 years. Hey, I remember the verse that. Bese lithi iBhayibheli mabunda mfethu bekasazame konke. Suda. Hey, azame konke suda. Ngoba usimakade uyakuvumela uzame yonke Suda. kuthi nxa sekuphela imizamo yakho bese aveza amandla akho ukuthi amandla akhe anamandla ukudlula imizamo yakho. Suda. Mabunda sambe Nceke Nkosi. bese mabunda nansi inkinga yayikhona. Umuntu wesifazane okulesa simo bekangavumelekanga ukuthi angaba sebantwini. Kodwa sizwa mfethu uJesu bekaphakathi kwabantu. And manje kusho ukuthini? Shothi into enkosi engayamsindisa iphakathi kwento engamfuzi. Ayiphinde. Into enkosi engabe yamphilisa iphakathi kwento engamfuzi. Kodwa ethi iBhayibheli wandlula entweni engamfuzi waya ngalentweni emphilisayo ngoba ukholo lwakho kufuna lindlule intweni liye ngale phakathi kwento oyifunayo. Now lithi iBhayibheli mayesemthinta and uzi iBhayibheli lithi iBhayibheli uJesu wathi ngizwa amandla ephuma. Eyisho uJesu. Kodwa abafundi bathi Jesu wena why uthi ukhona umuntu okuthintile sibangaka? Ngoba kunomehlo between ukuthinta nokudla umuntu. Angiphinde kunomehlo between ukuthinta nokudla umuntu. Osho ukuthi abafundi bebamgudla kodwa bangamthinti. Webantwana benkosi asindlulene ekugudleni uthinta kodwa simthinti. Ngoba baningi abantu abagcwele kuma-building emacaweni bagudla usimakade kodwa abamthinti. Abantu mabunda mfethu abayosinda nabantu abayothola into ngabantu abayomthinta usimakade bangamgudli. Ngoba sifunda there is something that the Bible says. Lithi iBhayibheli and without faith it is impossible to please God. Bese liyasho iBhayibheli lithi they worship him with their mouth but their hearts are far away from him. Ngamanye amagama uma umdumisa ungana faith uyamgudla but uma umdumisa une-faith uyamthinta. Now that is why abantu abagudlusa uThixo abantu abacomplaina ngey'nkinga zabo but abantu abamthintayo nge-faith abantu abamoshipa ukuthi even though the situation is bad you are still got abantu abamthintayo. Sizothi ungamgudluzi mthinte ngoba bagcwele esontweni bagudlu bakuphi abantu abazomthinta bayekela ukumgudlula. We-worship him akumthinta. Maso siyami.